South Africa sanibonani nibingelela uThabiso kacela uqumba amaqumba lalaqumbi selesele lentaba nginibingelela bukhoma ngaphansi kwe-channel enkulukazi uhlanga media sitholakala lapha ku YouTube okwakho kubalekile ngaso sonke isikhathi ekumele ukwenze mawukuthi uyaqala ngqa ukusibukela cindezela lapha ke ku-subscribe ukwenzela ukuthi ngaso sonke isikhathi uzohlezi ukwazi ukuthi usithole ngoba ukuncafaza usubscribe kusho ukuthini kusho ukuthi wena uzohlezi uthola notification eshoyo ukuthi khona into esesiyipostile wena ke osowawuncafaza usubscribe kuyazi uhlezi usithola noma kanjani mangabe kunento esisuke siyiphonsa ngaleso sikhathi kubalekile ukukhomenta kubalekile ukupressa no like sibekwa nje ngena i-episode ncafaze lapha ku like ukwenzela ukuthi mhlawumbe nathi sizokwazi ukuthi sithole lawo mangqoshana okuqhubeka nohlelo igama leyo show ikhwayi mina ebantwini bebonke kungani ukhetha ukuthi lobu buhlungu ubuzwise mina phesheya kwezilwandle siyazi ukuthi niyasibukela siyabonga kakhulu kwamanye ama province ahlukahlukene aseningizimu Afrika siyazi niyasibukela even ko Limpopo abantu sebazi isiZulu ngenxa yehwayi mina namhlanje futhi sinolunye uTalatiya noTavatava esibhekene nalo ikakhulukazi ebantwini abakwazi ukuthi bashiye ingane zabo namakhosikazi abo bahambe bayojabulisa amakhosikazi abanye abantu ukuthi kuhambe kungapheli kahle ake sihambe sestudio siyobona ukuthi liyalungiseka kanilo daba xebu asiphinde sikubingelele embukeli lapho ngasekhaya igama lohleleko niyalazi why mina ebantwini bebonke kungani ukhetha ukuthi lobo buhlungu obuzwise mina igama le channel ke uhlanga media mhlambe kufuna sikuveze ukuthi kuyenzeka masisi sifuna ukuzosebenza shuthi episode sigcine singasebenzanga ngoba umuntu engafikanga ngenxa ukuthi akafuna emakhamera lo muntu osuke ebiziwe athi hayi mangina camera ngengikwazi siyabonga abantu abanjengosisi abakwazi ukuthi bafike bengazana ukuthi ubhalelo ubani kodwa nje ufuna ukuzoza ukuthi yini inkinga ngoba uyeza ukuthi kunenkinga siyabingelela sakwamukela ohlelweni yebo sawubona bhuti igama ubani ngoBeauty Mrs Dlamini yebo uMrs Dlamini uzalwa lapha uzalwa kabani kaNgcobo uMangcobo yebo lapha emzini bakubiza ngoba ubizwa ngoMangcobo noma ubizwa ngoMakasibanibani uMakasibanibani yebo cha kunomuntu osibhalele la wachaza udaba lakhe noma ngeke ngize ngimdalule njengamanje but ngiyafisa nami nombukele ekhaya aqala athola ukuthi uma ngabe sikhuluma ngoMangcobo sikhuluma ngomuntu okanjani sokubuza nje imibuzo esondelene noma esondele kakhulu kuwena nesempilweni yakho okwenzela ukuthi sizohlanganisa naloko esikutsheliwe sibone ukuthi ngabe ngempela iyona lento noma kudlalwa ngawe yini uyabona ngifisa uqala ngithola ukuthi umyeni wakho njengamanje uphi ukhona ekhaya ukwenzakalani umyeni wami akasekho emhlabeni akasekho emhlabeni alright ma uqhathanisa isikhathi esaphila noma engasekho ubuka nje umehluko ungakanani emhlabeni empilweni obuyiphile esaphila yena noma engasekho umukhulu umehluko ngoba umyeni wami ubekade esebenza kwenye inkampani engeke ngize ngisho ngegama esebenza nje obaba esiprovider nabantwana kumnandi ekhaya noma kuthi nje kuyipayday kubonakala ukuthi cha kwaze kwamnandi la ekhaya since kodwa manje ngoba engekho ukhona umehluko omkhulu yebo kakhulu ube umuntu oyi housewife awaze wena uzobe umuntu othi mhlambe ngiyasukuma ngiyozama noma mhlambe kuthiwa ufundile kodwa uhleli ngoba uhlaliswe uyena uthi hlala akafuni unkosikazi wakhe asebenze noma mhlambe bongasebenzi nje ngoba naku bekwenzakalani ngempilo yakho bokusebenza wena bowenzani bengasebenzi bekusebenza yena ubaba wakwami kuphela bengasebenzi nje engiprovider ngayo yonke into engiyidingayo kwakuyindoda ngempela makhuluma uyakezwakala ngifuna ukuthola ke manje ukuthi ubekwakhela umuzi noma mhlambe benihlala kubo bonomuzi wakho benihlala kubo kwakhe bekwenzakalani ubaba wangakhela umuzi ethe sengakhelele umuzi ke wangishiya emhlabeni uma sehambile emhlabeni sengishiya nabantwana ngaleso sikhathi abantwana babesabancane kodwa kukhona imali ubaba wayibekile so ngase ngathi Nkosi yami ngoba angisebenzi futhi nemisebenzi ayitholakali mina ubaba isikhathi ningena bekade esebenza enza zonke izinto la endlini ake ngithathe yona le mali le ayishile ngayithatha imali ngayoyifaka ebhanoyini
Hayibo. Ngitshela ukuthi phela nami Nkosi yami kuzothi ukukhuphuka amasenti lawa ngikwazi ukubhekelela umndeni wami. Wawuthemba ngakuthini lapha? Ukhona mhlawumbe umuntu owayeseyitholile lo mali mhlawumbe umaziyo? Awukhona Nkosi yami, ukhona bakithi engase ngimbonile izinto zakhe zonke zazihamba kahle. Ngoba ngihlale ngizwa nje emabhanoyi kuthiwa iphela kabuhlungu nje omunye umuntu uyayithola omunye mhlawumbe kusahehwa abantu bese omunye wayithatha yonke nje like yonke wawo. Ngayithatha nje yonke ngashiya nje inkeshezana yenzela ukuthi ngiphile nabantwana inkeshezana into engekho. Kodwa ngazibona ngisenkingeni ngingena lutho. Ngeke. Wa-risk ngempela. Wa-risk ngempela. Manje mawucabanga ngaleso simo kuyaye kwenzakaleni nje awuzange uzube na stress, depression mhlambe emva kwalokho. Ngaba naso ngoba phela izinto zaze ngasahambe kahle at all. Ngasahambe kahle lutho. Izingane zakho zikusolanga ngaleso senzo. Zasancane. Zasancane abantwana. Kodwa imina ngangibhadlisha ngibona cha kunzima kuleli khaya manje akusafani. Nale mali sengithathile ngayilahla. Kafanele ukuthi ngilahle emgqomeni. Ungathini mhlambe ngoba abantu bayasibuka. Ungathini mhlambe emntwini onemali ucabanga indaba yebhanoyi nje ngoba udlulile esimoyeni mhlambe umuntu osekhaya nje ukuthi mhlambe mangathi ucabanga indaba yebhanoyi nansi imali yokugcina. Ungathini kuyena? Ngam-advise ngokuthi angalokothi. Angalokothi ngoba egcineni uyozisola njenganami engayisolayo. No sorry kakhulu ngalokho. Manje impilo bese uyiphusha kanjani ukuqhubeka kuya phambili ukukhulisa izingane and stuff sithi awusebenzi? Kazama phela kazama nje uyazi phela emhlabeni ugcine phela kuba khona umuntu ohlekisana naye. Wabuye wathola omunye umuntu owahlekisana naye emva kwalo baba wakho okay. Mina ngihlekisana naye nje. Waba usizo kwempilweni yakho. Wafika bakithi wasiza nje yena hayi phela kodwa kangaka kodwa nje phela wasiza. Ukufaka isandla ngisho ngathi usifake kangakanani mawukuthi ukhona umehluko ofika nawo. Usuke kukhona ushintsho osukulenzile. Yebo kwabanjalo nje Nkosi yami. Okay. Akanga qhubeka kakhulu indaba yakhe izwakala ibhlungu bandla. Izwakala ibhlungu kakhulu. Kunomuntu la usibhalela. But ngaphambi kokuthi ngiye lapho ngisafuna uqale ngithola ukuthi ukusuka ku1 kuya ku10 ungazipha ngokuthembeka kwakho nangendlela ophilisana kahle ngayo nabantu. Kusuka ku1 kuya ku10 ungazinikeza ba? Mina. Yes. Ngazipha u10. Ungazipha u10. Okay. Ngicela ke sihambe siyobuka nansi ivideo kunomuntu la ngicela ubambe kanje ifoni zokuncafazela la ulokhuzana. Kunomuntu la ubhalele na. Sanibonani babukeli emakhaya. Lo khulumayo uBongani Mkhize. Ngibhalele uHlanga Media. Ukubhalela kwami ngilibhalele ngoba ngifuna ukuthi lingixazulele inkinga nomama ebekade ngiphilisana naye empilweni. Inkinga yami lo mama bengiphilisana naye empilweni ngoba nginenkinga yokuthi kunezinto engiziluzile ekuphiliseni kwami ngaye eziningi ngokwempilo. Ngizocela ukuthi uHlanga Media lungisize ukuze ngikwazi ukuthi ngixazulele lezi inkinga zalo mama. Angazi noma uyambona yini lo muntu? Ngiyambona lo muntu. Uyamazi? Ngiyamazi futhi. Yebo. Yebo. Umazi kanjani? Ngoba ngeke ngasho ukuthi kunomuntu engangihlekisana naye. Uyena. Okay. Uzwakale umuntu engathi akajabulile. Nanokuthi ma ekhuluma uveza ukuthi kunezinto eziningi akayiluzile. Mhlambe ngenxa yokuphilisana nawe noma ngokuba seduze nawe. Manje ngifuna ukuthola ukuthi mhlambe okuphi mhlambe okwaphelela ngakwena okwakade kokwakhe. Ngeke angiboni ukuthi khona ayiluzayo ngami. Uzwakala kanjalo. Hayi. Thina sasihlekisana nje naye. Anizathandani manje? Hayi Okay. Yini mhlambe ma ungekube nankinga ukungitshela? Mhlambe esingathi iyaba umonakalo yenza ukuthi ubudlelane nani nabo kuphela. Ukuthi nje
Street kakhulu lwamuntu. Oh. Eyinganeni? Kanti phela lezi ingane akayizali. Wena ofaka leso sikole sokuthi ngoba akazizali kumele zingamhloniphi. Hayi lutho. Indlela nje kodwa eyiyona ayingane kodwa akayizali we-street kakhulu. Imake ingane ungayizali kumele mhlambe ube njani ungayikhuzi ungenzi lutho ngoba uyayikhuza kodwa phela ngendlela lo weseyibhaxa weseyisha kunendlela elimitiwe ukuthi hayi ngoba uyizalwe nikhuze kangaka. Cha kuyafana kodwa manje inkinga bese yibeka isandla ingane zami ekubeni phela akayizali akuzona Oh ingane ishawa umuntu oyizalayo. Cha ayishaya umuntu eyizalayo Nkosi yami. Indlela evesana yathatha ibhandi nje ingane ayisashayo. Khuza ingane ngomlomo musuku uyishaya ingane. Yeah ukuthi phela eminye imithetho kahulumeni nje ngokubulalizwe but ngokukhula nawe ngicabanga ukuthi usakhula into yakufaka kulayini uzube ngaka namhlanje ukuthi mawuphambuka wawukubeka isandla ekhaya ukuze uqonde ukunderstand even ingane encane mayiloko ifaka isandla emlilweni icaca ukuthi isisa ngenkani ngiyasiphusha isisa ngenkani angisiyeke ikisifaka izwe ukuthi kunjani ukwenzela ukuthi kusasa ngeke sayenza lonto yabo asikushiya ukuthi uyayizala noma uyizala even emphakathini ingane ikhuliswa umphakathi emakhaya nje ingane ikhuliswa umphakathi ngikhumbula nje sasike sithi masidlala ibhola emzini omuntu kunetha imvula mhlawumbe noma kuduma izulu ubaba khona siqanqa ngemvubu siphume sibaleke sekhaya mawufika ekhaya ubika ukuthi ngishawo sibanibani ngemvubu ngoba kade ngidlala ibhola kuthiwa hayi manje mina mangenzeni kangihlala nogogo mina athi manje mina usimangenzeni wake wazowaphona kudlala ibhola egcekeni lomuzi kuduma yabo umphakathi ukhuliswa umphakathi ingane so ke umuntu ohlala naye egcekeni elilodwa ethandana nawe akanalilungelo lokuyikhuza mayenza into wrong since ingasenaba basekuyena umuntu okhona wesilisa. Ayi ngiyakuzwa hayi bakithi ngiyakuzwa kodwa phela esikhathini samanje ingane yasashawa ngiyakuzwa impela yebo uyazibona ukuthi ingane ezingashawa ukuthi ezinjani uyabona imigwaqweni igcwele kanjani izingane zama ihunga izingane ezihamba zidansa yonke indawo le ngenxa yokuthi azishaya. Hayi kunjalo uyabo thi ningi kanjani umonakalo wenza ungashawa kunjalo impela kodwa nje ey'nkosana weseyishaya kakhulu umuntu nase niyahlukana ngoba ushaya ingane. Ayi ngase ngibona nje versus phela sefuna ahambe sefuna akahambe phela la ekhaya ngobani ingane bese zikhulile. Okay ayi ngiyakuzwa ngicela umbizo ukhona around la ngiyaqolisa ngoba ngikutshela ngaphathi ukhona around ngiyacela ukuthi ngimbize ezoyikhulumela nawe mhlawumbe echaze kabanzi ukuthi yini lenkinga engaka emenza ukuthi azabhalele thina. Hawu kanti ukhona? Yebo ukhona ma. Uhlelo lwethu akwazulibukela? Hayi ukhona. So uhlanga media usicheck lapha ku YouTube. Uzobona ezinye inhlelo kumbi ngoba uzozibona mhlawumbe nawe sozibona but ke it's okay. Ukhona kodwa yena around ngiyacela ukuthi ngimfonele mawukuthi awunankinga. Hayi kulungile mpilo. Okay ma yabo. Yebo. Ya mfaka ngapha. Alright. Ninjani ba? Hayi kuleka ngizokhuluma nje bese ngiyilethe. Ngiyaphila bhuti. Yebo. Igama uba ngiyazi ukuthi ulishilo lapha but sengifuna ukuthi nje ke uphinde nje ngoba sesila. Igama ngubongani Mkhize. Yebo. Athi sikhuluma la nosisi. Sikhulumile naye kakhulu shem. Waliveza naye side lakhe njengalokhu nawe ungichazelile lakho behind the scene but manje ngoba sesizoyikhuluma kahle ke ngifisa ubeke nje from scratch ukuthi okay mina bengihlala endaweni ekanje ngahlangana nosibanibani saphilisana kanje nje ngifuna impilo ngifuna ungichazele ngempilo yakho yala elokhuzeni eThekwini ukuhlangana kwakho naye. Ngiyabonga ukuthola lesi sikhathi ukuthi ngize ngikwazi ukuthi ngithole ithuba kunina bhuti nikuhlangamida ngoba benginidinga ekunibhaleleni kwami ngesimo senkinga ebengibhekene nayo kumama ebengiphilisana naye kodwa owumamncane. Mana ke mawuthi ngifuna ukuzwa le kamamncane
ngoba phela angithi uganile ushadile washonelwa umyeni wakhe. Yebo bhuti, ngesimo segama esiyasisebenzise mesamadoda ukuthi if mabobu indoda eganile makwenzeka umuntu omtholayo mhlambe ohlabe sibabiza kuthiwa homa khwaphini sababize ngomamncane. Hawu kahle wekhabazela awungichazelanga ke le. Umuntu obenomfazi vele. Mina nginonkosikazi nezingane ezintathu, unkosikazi engishade naye emakhaya. Oh. Umuntu wakho waseThekwini uBeauty. uBeauty umuntu engimthole eThekwini. Yebo. Okay, waqoqa lesitolo sokuthi washonelwa umyeni. Yebo, wafika wangixoxela ngoba ukumfica kwami ekuhlaleni kwakhe ngamfica enezingane ezintathu ezamyeni wakhe owashona. Awunayo ingane naye? Hayi, asinayo ingane naye. Hayi, okay. Uhlale kanjani kwakhe? Ukuhlala kwami kwakhe kusho ukuthi ngesimo mina bengumuntu obekade ehlala nezinsizwe hostel. Yebo, shudene ukutholana kwami naye wase uyena ke osezama ukudene engisondeze eduze kwakhe ngoba edene vele usehlala nezingane ezincane ucela sizohlalisana naye. Yebo. Okay, benjani besinjani isimo nje impilo sohlala lapha kuyena? Angifuni uqamba mangabhudi, yena bekumuntu ebesiphathene kahle naye. Angifuni ukuthi ngize ngiqamba amanga ngithi mhlambe khona la engangiphatheka kabi khona, cha, umuntu nje besiphikisana kahle ngokwezothando. Mana ngoba masovele sohlala lapha kwakhe ke ngiyakuzwa la kwivideo ukuthi ukhuluma ngendaba yokuthi kunezinto eziningi owayiluza. Uyiluza kanjani lezi zinto? Izini futhi lezi? Bhuti, izinto zami ukuyiluza kuye kwafika isikhathi sokuthi sengihlala naye umamncane. So ke kusho ukuthi ke kwaba nesimo sokuthi njengomuntu ekade vele ngisebenza. Kwafika isikhathi sokuthi umamncane kusho ukuthi kwase kufika isikhathi sokuthi emsebenzini elokhu engxenxe ukuthi emsebenzini angithatha ipackage. Yes, ukuresign emsebenzini. Kusho ukuthi ke nami kwaze kwagcina ke ngoba phela njengomuntu ekade egago ukuthanda kwaze kwagcina esezwakala emadlebeni ami. Mana ke yini mhlambe ngiyaxolisa ngizobuyela kuwena. Yini mhlambe esingathi isona sizathu mhlambe sasesikhulu kakhulu esasikwenza ukuthi usimaka resign emsebenzini? Yini mhlambe wayibuka nomhlambe ngineplan wawufuna ukuthi kunento enani ufuna ukuyenza oyinda? Ayikho iplan esasifuna ukuyenza. Ngangibona indlela enakhuluma ngathi ngikhathele. Yazi ngathi ngahlala phansi nje manje. Awukwazi ukusho lonto ngempela nje ukuthi ungamisela umuntu umsebenzi ukuthi ukhathele. Umsebenzi uyakhathaza obviously. Wehlezi phela njalo mebuye emsebenzini ethi ukhathele ngathi manje sengahlala phansi afuna ukuenjoya imali. Nami ke ngase ngathi kodwa isikhathi sokuthi enjoy imali sesishayile ngoba umuntu uyeke emsebenzini mase na 60. Hayi ke uyena ke weyicabangelela lokho ukuthi usefuna ukuhlala phansi ahlale ekhaya. Ubani owayephusha lokho ukuthi makwenzeke? Awu uyena, angithi uyena besebenza. Okay, kulungile, ngicela sisime lawo kwamanje. Okay, uyena umuntu oyekade kuphushela ukuthi ulokhuzo resign. Ngize ngiresign emsebenzini. Okay, nempela ke naku ke wa resign. Hayi ke ngaresign ke emsebenzini. Hayi ke abelungu bayikhipha imali zami. Uthe sekuphuma imali zami. Wayesecela njengomuntu esihlekisene naye ukudene usacela ukudene ngoba umuzi wakhe wongakhekho esimweni esihle esiright. Usacela ukuthi ngimsize ukudene ngizama ukuthi ngibone mhlawumbe umuzi ngase ngonwebe kanjani. Hayi ke nangempela ke sakwenza lokho. Mana ke kuyona yonke lento eyenzakala ekhaya usaya? Ekhaya ngiyaya kodwa manje ukuya kwami angisayi ngendlela ekade ngiya ngayo eqaleni. Sekunamasonto eninyanga sengijijombisa kwenye inyanga ngiyithole ngidle. Ukubondla ke njengalokhu lekhaya ngicabanga ukuthi nje ubuhleli nomala ekhaya uyabonda. Nakho futhi ukondla lokho isandla sasesifinqekile kungasenzeki ngendlela ekade ngibondla ngayo umkami nezingane zami. Wavuka umuzi kama. Wavuka umuzi kama. Musuvukile umuzi kama ngase ngithi mina ngicabanga udeneke ngiyofuna ivini mhlambe engingakwazi ukuthi njengoba sengihlele ekhaya mhlambe likwazi ukuthi lingifakele lawo masentana azongena. Yebo, ngihambile ke ngawulithenga lelo veni savumelana naye ngalibuya neveni. Mangibuya neveni wayesethi kumina ucela
ukuthi leli veni leli lisetshenziswe undodana wakhe. Sezikhulile izingane manje. Undodana wayekhulile laba mlandelayo babesabancanyana. Kodwa undodana ukhona undodana osekhulile. Sengitheme kusuka lapho wayesedene ucela ukuthi undodana wakhe ngimzamele nokuthi ngimnike imali ayokwenza nelicense. Unayo wena license? Anginayo mina license. Uyenza kanjani license iphona wenza lomunye umuntu ungenayo wena wawungayenzi ingane yakho? Inkinga yami ngase ngibuka ukhanjelwa isikhathi. Ukhanjelwa isikhathi ngabona ukuthi ay ngeke ngisakwazi ukuthi ngifike kulesa sigaba sokuthi sengenza ama license ngithi ngidrive imoto. Mana ke ekhaya emuva lapha na kwezakhe ingane ikhona nayo license osowuyenzele mhlambe. Ngabe ngiqamba amanga akukho ngishaye yodwa. Yebo. Yeah. Yini ngale babekudidayo ngoba ngicabanga ukuthi zikhona izingane ekhaya into efanayo nala. Umehluko ukuthi lezi ezentombi yakho ngoba ngiyaxolisa abakubiza ngentombi but ngizama akunalo igama engingakubiza ngalo. Okay binithandana but umuntu umethandana nomuntu kuumjolo asikwazi ukusho elinye igama but idawo intombi yakhe uyisoka lakhe isoka nentombi ngoba akushadiwe ngingazi ke mhlambe ngiyaxolisa kodwa umehluko ukuthi ezentombi lezi zingane lezi ezinye zikamfazi wakho. So lezi zamfazi wakho waye ungazenzeli lezi kwezakho ngoba lezi zentombi zinobabwazo. Bhuti ngike ngizwe kunesisho eside uthando luyilutha. Lokho okushoyo nami ngakubona emva kweinkinga engase ngihlangabezene naso ukuthi uthando luyilutha. Washo ukuthi manje sekungifikela lokho kanti izinto sezonakele empilweni. Awukahle. Le veni ke liyakha ke le mali. Iveni leli angenisa imali. Umfana utheme ngabe esenaleli veni ahambe athi uyozama ukwenza ngalo ulayisha ngalo alayisha abangani bakhe uhanjwe kuyohlalwa endaweni zenjabulo lize libuye sebuya ntatha kusa. Mangithi ngiyakhuluma umamncane dene awuyeke ingane yami isayijabulisa empilweni. Impendulo ngangangiyithole kumamncane. Liphi iveni manje? Iveni into yagcina isilala inkukhu egcekeni. Yindaba ngoba namandla ukuthi ngilungise imali ayingasekho nje ephaketheni. La linyazwa yini baba? Indodana usho ukuthi endaweni ayihamba zobusuku uyagcina isilishayisile. Ayengathi kuningi time. Kuningi kakhulu man. Kuningi kakhulu. Manje kushuthi imali yaphela. Baba akusalanga ngisho 10 rand baba ephaketheni. Kukhona mhlawumbe abakuzuza koncaneke mhlawumbe uncane nje ke ekhaya emuva. Ngabe ngiqamba amanga bhuti ngisuke lapho sengineyinkinga nomamncane nasemndlini impilo ingasahambi kahle ngoba ngingasenakho enginakho ephaketheni sithi masikhuluma athi kumina buyela nkosikazi wakho emuva. Akukho into engakusiza ngayo nami mawusungisho. Ngithema ngisuka lapho zithi ngiyazama ukubuyela nkosikazi wami mase ngifika nasekhaya izingane kwazona ayisangidingi nakungibona. Bosazazi kodwa amagama azingane lezo ozigcine nini? Baba ngangeke ngikhohlwe bhuti ukuzaza amagama azo ngoba noma abethwa ngase nginakho ukudideka emqondweni kodwa ke izingane zakho phela uzozuyikhohla amagama azo ngoba naye nje umngami ngangamkhohliwe. Ngeke manje kanti usumhambiselana we phela ngangasamdingi. Hayi come on. Ngangasamdingi. Ngangasamdingi. No lalela uwazi ungamnayo inhliziyo for umuntu owusizo kanje. Imali yakhe esiphelele mana yazi Nkosi yami mina ngibaza abantu badalwe kanjani. Awukwazi ukukhuluma ngale ndlela okhuluma ngayo. Mana asiqale la iqaleni lento. Ushonelwe indoda. Bekuyinto ebekade ngikuzwela kuyona le ukuthi wathatha imali yakho owawishiyelwe indoda wahamba wayiculisa lapha ya ku scam. Iyadliwa imali yakho. Uyabuya emva kwalokuba nenhlanhla ukuthi uthole umuntu ozokunakekela. Uyabuya uyamxhaphaza umfela njengo JP masophelelo lokuzana ushukela. Kunjalo impela ngenza kanjalo ngoba phela naphela nonkosikazi wakhe nezingane zakhe. Ukubone nini lokho kanti? Phela ngangamthuma ngaphela mina ukuthi ngeke. Awusho ngikuthumile ngoba mina usukhuluma zonke lezi zinto esizishoyo. Umbuzo ukuthi wamthuma ukuthini? Ukuthi athenge amaven enze izinto azenzile la ekhaya. Lento uyishilo nje ukuthi umuntu wathi makathenge iven kwakusho wena. Namhlanje sothini futhi manje? Phela ngeke umuthi bengafuna ayeke. Kafuneka uyeke.
Hayi mina ngibazi abantu abanje wawuhlangana nabo nalomuntu. Bhuti ngahlangana naye khona eThekwini. Ngesimo sakho phela amatoho. Ngoba mina ekhaya isempangeni. Emakhaya la kunonkosikazi wami khona nezingane zami. Hayi kodwa ngeke phela baba ngeke lo muntu uyaxhaphaza lo. No mana Angimxhaphazi. Okay ngicela ukubuza wema ngicela ukuzibuzela nje Nkosi yami. Hayibo. Ngicela ukubuza same thing le oyenza la kulo baba lo. Ayengilento yenzeke enganeni yakho ngaphatheka kanjani? Yabo ngicela sikhuluma iqiniso ngicela yazi njengamanje ngicela uthathe umqondo wakho ufake enhlizweni yakho ukhuluma iqiniso ngifuna sikhuluma iqiniso ubhlungu lobo obufanayo sonke siyibantu phela egcineni kosuku ngicela ukukhuluma iqiniso lokuthi mangathiwa lento yenzeke enganeni yakho ngaphatheka kanjani leyo ukuthi ingane yakho iphunyelwe zimali nakho ningaziyekelanga yona ukusebenza iyekiswe umuntu ethandana naye mase iphumile emsebenzini thathe lezo zimali lezo izozidla nalomuntu bese maziphela bese uyaxoshwa ungaphatheka kanjani yenzeke enganeni yakho lento eyenzeka kulomuntu uzelwe phela naye Bhuti ngikhuluma nje kwemanje mase kuthiwa angikulethe uzobona emanxiweni la ngihleli khona nabantu abami nomkami kunendlu endala ebikhona nje ekhaya egcekeni ebingasetshenziswa nje kakhulukazi mhlawumbe makuthi kunezintwana ezithile kubekwe imathuluzi sengilala kuleyo ndlu leyo udlapi sekuyikhona nje ukuthi sengihamba nje komakhelwane labo nezihlobo ezithile ngokuthi phela vele bebazi ukuthi phela ngumnumzana osendaweni banakho lokho kungizwela baba labantu laba abaphekayo la egcekeni abakuphakela kwathiwa angibuyele la ngiphuma khona kumamncane engadla nayo imali yo ayi ngeke sisi mhlambe khona into ekumele uyenze umnyakaza ngazi ukuthi uzokwenzana ngazi but ngifile ngazi ukuthi khona into ekumele uyenze lo muntu uthe ngiliveni enazi ingane wanikeza ingane yakho iyalibulala iveni le mali yakhe waphinda lo muntu wakuvusela umuzi yebo bowunawo awulungisa but namhlanje mabe sephelelwe imali naso ubona ukuthi lo muntu akaseyumuntu walutho mawubuka nje ku right konke lokho kodwa phela nami usushiqiniso bakithi kubhlungu kodwa ukhombisa ngendlela oshonga indlela okhuluma ngayo kanjani kubhlungu kodwa nami ingekho futhi into engizoyenza kubhlungu kunjalo kodwa manje ayikho kodwa manje into engizoyenza nami ayikho nami into engizoyenza kwenzekile zonke izinto uzenzile esiphi isizathu lo muntu esiqondile njengokuthi umqoshele zona imali ayisekho kahle wena kahle into oyishoyo uthi wena into eyayimhlalise lapha noma into eyakwenza ukuthi umqome wamqomela ukuthi uyasebenza uma ngabe sesebenza wabona ukuthi akwanele lokho ukuthi uthola imali ngenyanga nenyanga uyakhola wabona ukuthi makawuyeke umsebenzi ukuze uzothola imali yonke iloko kushoyo ngingabe wafuna umncela umqede nya bese uyamkhulula hambe kodwa phela ngangamkhombanga ngesibhamu kuzo zonke izinto esasizenza naye yini ayikwenza ukuthi mana yini sesikhulumelile yini ayikwenza ukuthi umphushe ukuthi makayeke umsebenzi uyena wathi usekhathele sefuna ukuhlala sonke siyakhathala sonke sikhathele sonke sikhathele wena ngisakwazi usebenza uyi-understand indaba yokusebenza ukuthi yini mina ngisebenza ukuthi ngivuye ekuseni ngiclean endlini awukhathali lo nto osukuyenza la awukhathali lo mtaza lo usuntaza endlini awukhathali kuyakhathaza bekhathaza kodwa nje uyakuyeka ngoba kuyakhathaza uzohlala endlini ngcolile ngoba naku wena ukhathele cha ngeke kube njalo ngeke kuze kube njalo hayi ngeke kodwa mina ngizizwa nginokukhathazeka ngempela ngendlela okhuluma ngayo nalo baba angimphoqanga nje kodwa bandla uhlala phi njengamanje ngithi uyathuthala kanjani la hlala khona uhlala nezingane zakhe nomndeni wakhe naye nami ungishiyile lapha nezingane zami hayi ngeke mina angazi Bhuti angazi ngoba ufisani baba ngicela ukuthola isifiso sakho ufisa kwenzekeni isifiso sami bhuti angazi ngoba naye umamncane ngathi mangabe ngibizela ngomamncane uzambiza ngomamncane baba lo muntu okwenza izinto ezinje uba umncanwane umamncane lo bhuti kuthiwa la kade kunothando khona nendlela ikhona kusho ukuthi mhlambe lo yamuzwa ubumnandi mhlambe yikho mhlambe kudala ukuthi ngamagama angaphumi olimini lami engathi ngalokho ngithe mamncane noma ngabe esengilimazela inhliziyo yami naku sibhalela ufuna kwenzekeni bhuti ngibhalele nina ukuthi ngiyacela ukuthi if mabe ningaba khona indlela eningangisiza ngayo ngoba yena umamncane lo
sengezwa ukuthi ngingamazi ke mangizwa ngozwile ukuthi ngazi ukuthi ikhona impilo asethanda ukuthi abe ngconywana empilweni. So ke ukuthi mhlambe njengomuntu nami engamenza waba ngcono empilweni mhlambe ukuthi mhlambe akukho mhlambe angangisiza ngakho angibhekelele ukuze nami ngikwazi ukuthi lapha emndenini wami ngihlale kahle. Lelo kuzane le van leli indaba ungalise script yathi ukudayisa. But ngikhuluma lelo veni nje kwalona lisekho ngisho egcekeni. Ngathi mangibuza ngalo ngangayithola impendulo egcwele ukuthi lashabalala nje egcekeni la yapi ngoba ukuhamba kwami ngibuyela emzini wami kwaba sekunyamalala kwale egcekeni kumamncane. Ngoba kujwayela kabi baba labantu. Manje into engizokutshela makujwayela ukujwayelwa nje ke lokhu. Ngicela ukubuza wema ukuthi ngoba phela iveni belikhona egcekeni la yapi. Lathathwa. Thathwa bahambe kasekuhlala phela izilwane leli. Umnikazi walo wamtshela. Wesevese sehambile semkakhe nje. Ngibuza ukuthi umnikazi walo wamtshela yini ukuthi sengiyalithatha iveni. Angisibonanga isidingo ngoba wesevese sehambile sishile lapha ekhaya. Izingane zakho uzikhulise ngemali yale ndoda le. Zikhulile namhlanje zabantu zikhuliswe imali yale ndoda. Angiphiki. Umuzi wakho namhlanje ngaphansi kweshelter uyakwazi nokukhomba umuzi wakho ngenxa lo baba lo. Namhlanje useyimfaduko nje akaseyilutho. Bodi ngifikelwa nje ileso saga ngoba isaga lesi sokuthi ngibe nalenkinga na umamncane ekhaya kwami angakhile. Rondo nje aba u4 kuphela. Ngoba bathathu bese uba yilona ke ngilaliswa kuona. Ufuna uPaul uthini? Yena wegabheleni uthando. Wawugabheleni uthando wena. Uhamba wakhela abanye abantu besifazana imizi ungawakho wakho umuzi. Ayibo. Mina yabona I wish singathi masisebenza into kanje. Kube khona nodokotela ozocheka nemiqondo yabantu same time. Yabo ngithi ngikhuluma abese ucheckile umqondo womuntu ngathi ngikhuluma nomuntu o right yini. Yabona indlela oyiyona njengamanje mina ngiunderstand. Angikunderstand. Yabona phela umuntu kuyenzeka abe ne depression nje agcine nekhanda lakhe selingasasebenzi kahle. Uyabona masikhuluma ngendaba yokuthi wathatha imali ongazange uziyibize ngegama wahamba wayipha abantu ibhanoyi mhlawumbe lapho kwaba khona inkingo wabanayo. Awukwazi ukuthi ungazokhuluma kanje ngomuntu okwenzela izinto ezinhle kanje eziningi kanje bese mase hleli phansi naye kanje ebala ekuchazela izinto ubuhlungu adlula kubona wena uzokhuluma ngale ndlela okhuluma ngayo. Shuthi khona ukuphazamiseka konayo. Abukho nhlobo. Unje kusho ukuthi udaliwe. Nje mina ngidaliwe nje. Akekho emthumile ayekho emkhombelana ngesibhamu. Hayi ngeke mawunjena nje into engiyithandazelayo mina ukuthi umuntu osibukela ekhaya okubonayo abalekelane nawe nofisa ukukhuluma something eyakho uthando abalekelane nawe awuyena nje umuntu ukuthi ngingaphilwa naye. Angumuntu ke bathi. Yabona nje uziphila u10 out of 10 masikhuluma nawe uthe uzipha 10 u10 uthini ngoba ngiyuvesi ngo10 over 10 uyena owagijima papruko uthando wawufaka imali manje ayisekho into ayenza ngamabomu kahle kahle le hayi lutho kazi ize ngenze ngamabomu nami ngangixaka kuze kufike lesi sikhathi sokuthi ngize nami ngibuyele emzini wami ngisho nempilo endlini ngaleke kwesandla sakhe ayisebenzisa esenesandla sensimbi engangasasi nezingane zakhe nawo nje sekuyinkinga nazo sekuyikhona nje ukuthi impela kwasekuthithi zingibambe ngezandla. Imake musa kodwa nawe baba ngiyakublame mina ngiyazi hayi yabo ngiyakujaja nje ngiyakujaja. Wawuthi uqala uthando wawuqala ukuthandana yini wawuqala ukumbatha nomuntu wesifazane ini lehlukile kuyena kanti le esenza ukuthi udedele yonke imali okwaba nayo. Ngithi bhuti lokho lombuzo wakho ukuphendula kwami nguphendula ngegama elide nama ngazi ukuthi kwenzakalani emqondweni wami ngoba wawulele wena nje sonke lesasikhathi wawulele ngoba ngedlulile uthandweni lwaba yini lekudida waqonywa nje impela ngeke baba ikamona nje kodwa ke angazi ukuthi ngithe mase ngithwelena nami ngase ngidideka kuphi. Uzamthanda lo muntu nje ngiyazibuzela hayi sekuphele khona awenzaka sekuphele khona impela akusekho ngisho inhlese akusekho ngisho inhlese yo mina ngazi ukuthi indaba yeni baba ngizoyixazulula kanjani yabo labantu abalapha emuva bafanele ukukutreata kanje awukwazi ukuthi ungafika ushiya abantu impilo yabo yonke uqale phansi futhi uzobuyela kubona nawe so ubuya kubona ubuya nezandla uhambe kubona ukuthi emsebenzini so ubuya ngezandla kubona wena uyabasola laba abantu abalapha emuva ngendlela abakutreata ngayo. Ngiyakuzwa uyabasola yini laba abantu? Ngeke bhuti angibasoli
bese isaqala ukwenzeka into ngaba nakho kuba soloda ngithe nami sengiqala sengilale ngedwa kulendle engilele kuyona kwase kuyafika lokho imicabanga ukuthi hayi ngidlala ngabo benze into kufanele bayenze. Uyambona kuhlobo lomuntu owazishelela yena ukuthi uhlobo luni wawumazi ukuthi nje ngangazi ibhuti ukuthi ngilanda umuntu ozobhidliza umuzi wami. Ya kunjalo nje ncese anginawo asinawo izinto ezingakusiza ngayo ngoba ngibuza kuwena ukuthi yini oyifuna ukuthi yenzeke nawe ayikho into othi uyayifuna ukuthi yenzeke ayikho into oyikhomba ngikhuluma ngendaba yeven alisekho egcikeni ngabe ngithi kudayisa iven awukwazi futhi ukubuza ukuthi akadayisa umuzi wawulungisa because umuzi wakhe nendoda yakhe lo wawulungisa umuzi uyithandana ukahle kahle wawufana nengane yabo elungisela abazali bayo umuzi. You understand ayikho into ongayithatha lapha ayikho into kweyakho lapha ungahamba kusho ukuthi uhambe uyoxebula usemendo uhambe nawo uma ukuthi kunosemendo khona owawufaka otherwise ayikho enye into ozoyithola lapha. Uthi lamagama akhulumayo asekutheni sengizama kuyena ngithi ngizamela indlela zokubuyela kuyena ukuthi hayibo nasekhaya la enginomndeni wami nawo njengoba ungichitha ngithi ngiyabuyela amagama ekhulunywa yoyena leyo ukuthi mangabe ukuthi nginenkinga angithatha udonga lolu ngiye nalo kwami eshintazi kahle ukuthi into engeke iziyenzeke. Ubhaleleni pho baba ngoba wakutshela uthi awudelanga buti ayazi amagama akhe kumina asankenketha kodwa manje ngidinga abantu mhlamba abangaphinde banginike nje lo moya wolwazana athi bangadvise mhlambe khona mhlambe kumina ngoba ngifana umuntu ohlukumezekile angazi nami ngoba kumina bese ngiba nakho lokho njengoba ngilele ngize ngibuke ngisho uphahla ngicabanga ukuthi ngithatha intambo ngifake emqaleni. Ngeke ke babiphuthe elikhulu kakhulu lena engingafisa ukuthi ulenze. Ngicabanga ukuthi vele nje manje sekuyinkulumo sekufanele ibe phakathi kwami nawe kwa ukuthi usisuse khona nje la sekuyiphutha sekuyiphutha elikhulu kakhulu ayikho into azosinikeza yona lo muntu into ayikhulumayo nje yonke ikeceleni nje kakhulu yabo but ngicabanga ukuthi esimweni sokuzibulala ingeke uma usaphila babi isuke sekhona ilokhuzana ithuba umphefumulo mozahlakane lenyama ithuba hleze likhona mhlambe ngokuvela kwakho kanje ukhona umuntu ongakuzamela umsebenzi mhlambe lo phisinyana job yabo lo msebenzanyana ngiyazi iminyaka isavuma vumi la futhi enginayo iminyaka engasavuma iminyaka engasavuma ngoba sengeke ngithi ngiyazama naseyinkontrakini ube lelo sonto noma amasonto amabili kume yeah hayi baba khona lo suku ekuthiwa umhla wokuphela yabo lo suku lokuthi kuthiwa umuntu uvuna kutshalile eBhayibhelini bayasithembisa kakhulu ngalolo suku ngicabanga ukuthi abanye abantu bayakuvuna nje abakutshalile kumnandi phela umuntu besuke esemhlabeni ejombe benza zonke izinto eziphatha kabuhlungu abantu engakuqonda ukuthi kunalo suku kuthiwa umhla wokuphela la khona kuyobe sekujajwa kuthiwa okay uyakhumbula yini ukuthi wake wenza ukuthi ukwenza kumuntu phela umuntu kaNkuluNkulu uyakhumbula ngosuku lokuthi uthi wenza ukuthi ukwenza kumuntu wasebenzisa imali engaka yomuntu ulungisa umuzi wakho wajika wamlahla kanjalo waqoshwa kubo waqhubeka futhi wamxosha kakhulu nawe even lakhe lithenga oyela shayelwa izingane zakho zadakwa ngalo utshwala lafa zalijika futhi zalithatha zalidayisa ngaphezulu kwaloko wajika futhi wamxosha kakhulu kunaloko asazi ke noma kuyobe kushiwa lapho noma kuyobe kuthandazela umuntu noma kuyobe kwenziwani kodwa kuyobe mhlawumbe kubhlungu obufanayo nalobu obuzwise lo omunye umuntu into eubhlungu iso emntwini isuke isazobuya ize kuwena kunjalo nje angikhulumi nawe sizama ukuveza nje isimo sobhlungu uma wenza umuntu kabi kenzeka nawe uphinde uzubhlungu futhi ngelinye ilanga uyabona inkulumo nje engayikumuntu engiyikhuluma nanombukelo obukele ekhaya uma ukuthi mhlawumbe uyathinta kancese so lilonke engizama ukulisho baba kubhlungu ngiyacabanga nasinomuntu obukele ekhaya kubhlungu kakhulu isimo esikwehlela ngiyafisa uqina ube indoda ngiyafisa ukuthi impilo yakho uyiqale kabusha noma sekungeke kusaba lula kakhulu ukuyiqala kabusha but for the fact ukuthi uyazisola ngesenzo sakho ngokhulu kakhulu wayibona lokho kwa ukuthi uyakwazi ukuvuma ukuthi awenzanga kahle kumfazi wakho awenzanga kahle einganeni zakho awenzanga kahle sibongweni sakini kubafuyeni kodadewenu nasebazalini bakho but usengakwazi ukuqala kabusha khona umuntu nje ongayifikela ukwazi ukuthi uqale phansi kabusha ube umuntu nawe khohlwe yena umuntu lo mxolele futhi umxolela igama lohlelo ihwayi mina ebantwini bebonke kungani ukhetha ukuthi lobo buhlungu obuzise mina kuzokuba ukuthi uyafunda wena ohlezi lapho kulowo muzi ongawazi nokuthi wakhiwa ngomuphi unyaka ongawazi nokuthi wakhiwa ubani hleli nonkosikazi wakhona owayephila nobaba thizeni ongasekho
Sekuwena ubaba uyakokomala lapha egcekeni. Ushila unkosikazi wakho kodwa ekhaya. La kumele ngabe ukokomala khona ukokomala. Akwazi uthenge ngisho iwindi ngisho iventilator kwakho. Kodwa ubhizi la eMathekwini. Busy la eMathekwini wehla wenyuka. Axaka kamasoka ashadile inkinga. Umuntu oshadile ekhaya uyisoka eThekwini. Uyisoka futhi akafuni ukuyeka, akaphumuli, uyisoka nje one way. Ake sishintsheni emadoda. Ake sishintsheni. Isifundo lesi, ake sishintsheni. Kubi kodwa akhabazela ngoba sifunda ngawo. But isifundo. Bekumele kube nomuntu esizoyifunda ngayo lento. Xebo. Kunezindaba ezike zisimayixoxa kuchazwa ngenhliziyo embi umuntu anayo uzibuza ukuthi ngempela ngabe ukhona umuntu ocabanga ngale ndlela noma umuntu ongenza lento. uMaNgcobo umuntu ongenandaba nomunye umuntu yilabantu abazicabangela bona nje isikhathi esiningi ukuthi makuzuze mina ukuthi wena uluzeni angihlangene nalonto mina okwami nje ukuthi mina ngwinile wena ulozile hamba suka la eduze kwami uyabo khona izinto ezidala amahloni mazibalwa kuthiwa umuntu kwenzele zona uzizwe uphathwa amahloni umpraise impilo yakho yonke lo muntu kunalabantu laba bakwenzela izinto usimohlangana naye mawungenamali ukuthi baleka ngoba ufile ngathi uyamowisha engathi ngahleze umnikeza imali mawumbona lonto akuyona into efuna uyena but iyazenzekela kuwena mawumbona because ubheka impilo yakho la ikhona ubheka ukuthi kube kuthiwa ngihlangananga nalomuntu ngabe impilo yami ayifikanga la ngiphila kamnandi namhlanje true lo wamuntu loya so lo muntu lokubalekile ukuthi njalo mangimbona kube khona into engimhlonipha ngayo ngisho 200 rand ngisho 100 rand mangimbona ubalekile ukuthi ngimnikeze kuze abone ukuthi ngiyombonga ngize ngife ngoba impilo yami wayishintsha but ubonakala uMaNgcobo engenandaba usizakele yebo but it's okay ngoba sowuphelelwe imali suka la mina into ebengihlanganisa nawe bekuyimali ngoba usenayo imali suka la so ngifakile ke emsebenzini it's okay omunye umuntu uzokufaka emsebenzini emsebenzini ozoba permanent kuwona but mangabe sowutholile umsebenzi sosebenza so permanent awusamfuna eduze kwakho ngoba sowuyithola into obuyifuna kuyena kurong umuntu nje makwenzele kahle kubalekile ukuhlala umbonge and angilazi lo luthando mina oludaka umuntu abantu abasuka emakhaya mina ngibazi ukuthi babe kanjani ngisuka khona emakhaya kodwa ayi ngeke mina ngizengididwe kubalekile nokuqonya yabona umuntu umuseke emakhaya uqonywe nje ukujwayela ukuqonywa ukuthi uyaqonywa uma ungumfana nje uqonywe uyabona ukwenza uma uzofika eThekwini ungadideki ungabikhona into ekudidisayo ngoba manje ma ungaqonywanga emakhaya zinhle intombi eThekwini eThekwini keduze kolwandle eThekwini kuseduze nje kolwandle nomosha khona unomehluko isikhumba ususenza sibe enye into so ungadidwa intombi uma ufika eThekwini ngoba uqonyiwe emakhaya mase ufika eThekwini ufika utatazela amantombazana yabo i-wrong lonto leyo ngoba awukwazi ukuthi ungasuka emakhaya ukwathi unomfazi nezingane awuzondli lezo zingane ngoba sowutholile intombi eThekwini ufuna yazi lo ntombi ukuthi unomfazi ekhaya ufuna yazi ukuthi ufuna hlala uyambisa imali uyabo ufuna hlala uyambisa imali ekhaya ufuna likwazi lokho mayikuthanda ngempela ufuna ukhunjuzwe yiyona ukuthi awukamnikezi umamkhulu imali ekhaya izingane zilambile ekhaya faka imali ekhaya iyakuthanda ke leyo kodwa lezo thi akudliwa imali ibhubhudla iqedwe izithi yeka ngisho umsebenzi ungaresign emsebenzini uresigniswa umuntu emsebenzi osetshenzwa uwena owazi izidingo zakho kodwa utshela umuntu ukuthi yeka umsebenzi le idingo lezo uzozinakekela kanjani ngoba phela wena owazi izidingo zakho utshela umuntu ohlele ekhaya umquba nje ohlezi uhlezi lo muntu ekhaya utshela wena uyasebenza ukuthi yeka umsebenzi i-wrong lonto leyo ngingasasho ukuthi wonke umuntu ohlezi ekhaya umquba ngithosile ukusho njalo ngiqondile ukusho nje ukuthi lo muntu umquba lo okwazi ukuthi azotshela wena usebenza athi yeka umsebenzi futhi kuzodliwana lekhaya wonke umuntu futhi mangasebenzi le mali le izophela phela ngoba isekho imali engenayo bese kwenzakaleni uyabo so ngicabanga ukuthi abantu bazosithola isifundo ibhlungu into enzeke kuMkhize ibhlungu kodwa ke futhi ibhlungu ngibuyele nganeno ngoba naye usangene ngawuyena usangene nje awukwazi ukuthi ungavumela lesasimo ukuthi senzeke empilweni yakho ubhekile nalezo ingane zakhe ezimqoshayo makuthi niyayibuka le show hayi ngiqosha umuntu oqoshwa kodwa phela nihlale nibuye nimqolele bakwethu ufuna nibuye nidlulise kubalekile ukudlulisa ayishayelwe into yakhe yena ongcono kodwa kwamanje hayi mxebuleni impela nje ningamncengi siyabonga